channel igama uPastor weNingi sibonga ukuyithoba nokuzehlisa singene la nokupheli ngaza kwethu sibonga kakhulu abantu abalandela ichannel uNkulunkulu enibusise kuze bese ekugcineni umuntu la osuke ephupha mhlawumbe edla ukudla okunoshukela ongaba amakhekhe kuba kupha olusha esikhathini esiningi lo suke libika isimo senhlanhla yemali noma ke libika isikhathi senjabulo esuke siza funda ngezaga 28 verse 20 uthi umuntu othembekile unezibusi siyiningi kepha ke ukujaha ukuceba ngeke ahlala ngajeziswa futhi la uma kwenzeka uphupha mhlawumbe udla ikhekhe upha oluhle kakhulu nalo olusho uhlobo olithile mhlawumbe lokuyijabulisa nokwaneliseka nje empilweni onakho kanti futhi ngaphinde kusho ukuthi mhlawumbe indlela impilo ehamba ngayo njengamanje iyakugculisa futhi iyakuthokozisa funda ke iHubo 16 verse 11 la khona ithi ke uyanazisa indlela yokuphila ebusweni bakho kukhona ukugcwala kwenjabulo ngase kunene sakho kukhona okuthokozisayo ukuze kube phakade kanti ke uma ke kwenzeka uphupha ikhekhe losuku lokuzala nalo lophawu hle kakhulu nosuku lumele uthando nokunakekelwa okuthola kubantu empilweni yakho noma ungahle ukuthole kubantu empilweni yakho ngesikhathi esizayo kwabase Roma 12 verse 10 ithi ke thandanani ngothando lobuzalwane ekubonisaneni udumo nindlulele komunye nomunye kanti uma kwenzeka la ube umuntu ophupha ungasemathuneni noma usemathuneni nalolu kuba uphawu olubi nolusuke luxwayisa ke ngokuhaqqa imimoya emibi namathunzi amnyama kakhulukazi uma amathuna lawa kungamathuna avulekile mhlawumbe amanye amadala evulekile noma amanye egubhekile futhi kungahlelekile kepha ke funde lana uJohane wokuqala chapter 5 verse 19 ithi ke siyazi ukuthi ke singabantwana bakaNkulunkulu nokuthi umhlaba wonke ungaphansi komubi kodwa ke uma ikhaphu liphupha ehamba emathuneni uPaulo oluyixwayisayo ngokuthi ke ingeke ishade noma ke uma ibilungiselela ukushada umshado wayo ungenzeka uphazamiseke noma impilo zomshado zingahle ziphazamiseke funda ke la uLuka 1 verse 37 ngokuba akukho lutho olungenzeke ngoNkulunkulu nanoma athiwa bebefungile bavala kanti akwethu sisho njalo sithi akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu kanti uma uphupha uwina ilotto kuyaba uphawu luxwayisayo ukuthi ngenzeka uqakeke noma ube ngaphasi kwenyindezi yezeyimali noma usohluleka ukwenza inzuzo efanele ebhizinisini noma kuloko usuku ukwenza isikhathini esizayo uJobe 42 verse 2 uthi ke ngiyazi ukuthi ke ungenza konke nokuthi ke alinakuvinjwa icebo lakho uyazi ukuthi akekho ongavimba icebo likaNkulunkulu uNkulunkulu wenza ukuthi konke kwenzeke noma ke wenza konke so ithemba ke unikeze beke ithemba kuNkulunkulu kanti futhi la uma uphupha uwina ilotto kuyenzeka isikhathi kube upha olungaba luhle kakhulu nosuke lukhombisa mhlawumbe inqubekela phambili ongahlukazi ukuyenza nokukhulu ongaba khona empilweni noma ukusimama nje okuthile kanye nenhlanhla ezayo empilweni funda ke la uMarku 11 verse 24 ithi ke ngakho ke ngithi kini konke nicela ngokukhuleka kholwana ukuthi ke nikutholile futhi ke kuyoba ke ngokwenu kanti uma uthandaza uphawu hle kakhulu lingane kwethu nosuke mhlawumbe lokukhombisa futhi ukuthi ke amandla akho asemkhulukeni ukuthi uma ufuna ukunqoba izithiyo nezingqinamba empilweni kumele mhlawumbe ugxile emkhulekweni amakhosi esibili chapter 20 verse 5 yena uthi usho kanje uJehova uthi ke ngiwuzwile umkhuleko wakho ngibonile izinyembezi zakho ubheka ngiyakuphulukisa so asibambe lapho kamaphupho so wathi phinde sibuye futhi la sichaza amanye uNkulunkulu ebenani uNkulunkulu enisikelele uNkulunkulu ke ehambelana indlela yonke aninqobele inkinga anqobele izithiyo amelane nabamelane nani noma ame ngakini ukuze abamelane nani impilo bangakwazi ukuphumelela ke ngakhulu uNkulunkulu.